Haleluya. Uthi uYesu, ndim indlela, ndim ubomi, ndim inyaniso. Haleluya. Singamthathanga uYesu angeze singene ezulwini, angeke salibona izulu. Haleluya. Singaciboza iBhayibhile, siyijikeleze, siyijikeleze, sifunde iivesi ezitheni, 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 kodwa singakhange sathatha uYesu ngeze sangena ezulwini. Singena ngaye kuphela, asingeni ngezinye izinto. Haleluya. Haleluya. Noma futhi singathi hayi, thina siyazikhonzela ezindlini zethu. Yazi, ngeke ndandicinga benditsokwini, ndihleli phaa endlini, ndithi endlini ndihlala ndodwa, zininzi izinto ezirongo ebendinozenza futhi ndingabonwa ngabazalwane. Haleluya. Zininzi izinto ebendinokuzenza ndingabonwa ngabazalwane, kodwa kuya kufika isazi kuvele nje sazela abantu sithi uYesu lo ndamkhonzayo, ndamamkelayo, ndamamkela, ndimamkelela abazalwane nabo nyana, ndandimamkela, ndimamkelela mnana. Haleluya. Ndandisenzela abantu kanene, ndandingenzeli mna, ndandisenzela abazalwane. Haleluya. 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 UThixo angibasincede bangcwele, avuse isazela manje. So une-chance yonke manje. Haleluya. So une-chance yonke, so une-chance yonke. So une-chance futhi ohlala simokolweni. Haleluya. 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 Ndike ngenye igame apha, ndifuna ubukela irugby, kube kulaa season yerugby, I think last year, last of last year. Ndifuna ubukela irugby. Endiqonda ndiqala uyibukela, ndithanda ubukela iSpringbok. Kukho isimokolo phaa ekuhlaleni. Haleluya. Qonde, eyi, ndithinale, ndiye na, ndiye. Ndisandi uba mandiye. Ndagqibela ukungena sasimokolo kudala, ngokungena sazange ndingene. Andifane ndiyothenga kwanto phaa. Haleluya. Ndingene nyhani. Xa ndifikayo, heyi, bavuye abantu besimokolo. Haleluya. Bavuye futhi bonwabe. Ukhona, ukhona. Andikayi phaa umntu akandibona uba ndize ndiyekha mntwaneni. Ndifike ndahlala lwetulweni. Hlala ndiphambi kweTV ndabukela. Haleluya. Haleluya. Bavuyela into uba bona bantu funeke ndize ndiziphinde ndibuyele kubo kule ndawo yabo. Haleluya. Kuba abantu bayayazi indlela ebendikala ngayo. Xa usuka simokolweni, xa uphuma etywaleni bangcwele, uphuma isikimpu. Haleluya. Ucoach bawubhalayo ngoku babebetha imali. Xa usuka simokolweni uphuma isikimpu. Ikhona into abayiluzayo. Haleluya. Ngokungena kwam pha ngonwaba umntu, umntu athethe beselapha, athethe uzophila sawo, uzobheka besawo kwam. Unengqondo yoba noma mhlawumbi uzawuthatha iglasi ndigalele. Haleluya. Haleluya. Uthi hayi, ndizobona ndile meshi, kuphela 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 kwale meshi ndiyaphuma. Haleluya. Kodwa ndazixelela bangcono uba ngeze ndiphinde ndiza. Haleluya. Ngeze ndiphinde ndiza kuba ndiveza ingqondo, ndimosha iingqondo zabantu. Haleluya. Ndimosha iingqondo zabantu. Kodwa ke ayikho ke into endiphinde ndiphinde ndiphinde ndibuyisele etywaleni ke yona, ngekhe, hayi yona ayingekhe. Haleluya. Ngokusathana akazama ngeyiphi indlela ye kweli cala ngeza lokhu apha ecaleni. Haleluya. Haleluya. Apha entsukwini ndifumana ikholo. Umalume wam uthi nge-16 yakaJuni uxhela inkomo, loo nkomo izawuqala njalo zibhoko ngabo zibhoko zilapho, neegusha ezilapho. Uthi hayi mtshana, ndikuxelela nje kuba inguwo omdala lapha eKapa, uxelela abanye nakwazi awungeni kwezi zinto wena. Ndithi haleluya, haleluya, iyevakala. Haleluya, iyevakala. The fact that uyazi, the fact that uyazi uba andingeni kwezi zinto, uthi ndikuxelela nje uba inguwo omdala mtshana apha eKapa, xelela abanye apho. Uthi nge-16 inkomo yawo. Haleluya. Haleluya. Ndinetshansi eninji yoya, ndisala ivini ngoku, ndinetshansi eninji yohamba ndiyothala nkomo. Haleluya. Kodwa ke nxaba ndiyayazi uba uYesu ezi zinto akazifuni. Uyabona, ubona mna mama isaphila ungomsele nge-2020, wayengayifuni wayibona into. Nantsi ndandifikile ndisuke eKapa, wafika eKapa uzufuka uphethe ibranti ya xa ungakholwa. Haleluya. Ufika uphethe ibranti. Ngoku ndandifika, fika abantu bezofuna ezi branti, akhawuze athi, hayi mntana, noba unayo loo branti leyo, uyazi uba ibranti ayingeni kwayiloo bhegi yakho, yikhuphe ngoku, ingahlala apha emzini, ayingeni. Utywala abungeni apha. Haleluya. Haleluya. Utywala abungeni apha. Ndiye ndithi ke nam xa ndifika kubo phaa, bafika umntu mhlawumbi aye eshopha kuba ufuna indawo ephayethe azawusela kuyo azimince, ndithi hayi kaloku uyayazi ngakubo umalume apha, yaye uyayazi uba umdadweni engayifuni into wawungena etywala umdadweni usaphila. Nam ke ndingene kuloo layini ke, ndingene kuloo ndlela. Ungandithesti. Haleluya. Hayi mtshana mana kakunyo, kaloku ndingene kuloo yandazi, ndingene kuloo layini. Haleluya. Ngokuba yazi ukuba kandifikile utywala, uba bathatha itshansi ngokuhlala umalume phandle, uba bathatha itshansi, bathatha itshansi ke uba ndingekho. Haleluya. Kodwa bayayazi uba utywala abungeni. Haleluya. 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 Kukwazi inyaniso kaYesu kangcwele, kukwazi inyaniso uYesu into eyifunayo ezimpilweni zethu. Haleluya. Singaqhubeka kwezinye izinto, singaqhubeka kwezinye izinto, kodwa ungakhubeki abangcwele kwezi zicacileyo. Haleluya. Ungakhubeki kwezicacele izinto. Haleluya. Haleluya. Siyabonga ke bangcwele. Uthixo njalo ke usikhuphe ezintweni bangcwele. Siphume ezintweni, siphume kwindlela ezindala zokuphila. Haleluya. Siphuma kudala kwindlela ezindala zokuphila. Haleluya. And futhi abantu bayazibona uba zimkile, sitshintshile kwindlela ezindala zokuphila. Haleluya. Haleluya. Siyambonga kakhulu uYesu njalo ke. Siyabonga kakhulu uYesu njalo bangcwele. Izwi lethu lokangako ke namhlanje. Andizuthetha kakhulu kodwa ke ndibonga nje ukuba uYesu ethetha nabantu bangcwele, uthetha nabantu, bathethi nezinye izinto, uthetha nabantu badinga dinga dinga, uyanqwena, uyanqwena bangcwele, uyanqwena, uyanqwena, uthetha ezintliziyweni zethu uba masifikele kwazini inyaniso. Funeka sazini inyaniso yokukhonza uYesu, simphakamise ezintweni zonke. Haleluya. Siyabonga Nkosi, siyabonga kakhulu, siyabonga ukuthandwa kasithandiwe bangcwele, sithandiwe, sithandiwe. Nabo abantu behleli ezintweni zabo ezirongo bencekelele, kodwa sibuhlungu. Haleluya, sibuhlungu. Naku kwabuyela ukuthi umuntu ebethandaza abethandaza into yoba tata ndicela ungithandazele ndiyiyeke le nto, abasakwazi ukuphuma, uxakwe indlela yokuphuma. Haleluya, haleluya. Inye indlela ediliza zonke izinto nguYesu yedwa. Haleluya, nguYesu yedwa. Kuba kaloku sekuvela izilingo bangcwele, kuba kaloku izinto esiziyendileyo kudala, into zakudala ziyabuya ziphinde zizokusixhoma uba sisayithetha into esiyithetha. Haleluya. Xa izawufika ungaqinanga, xa izawufika ungathandazi, xa ingafika ungazili kudla, usengxakini, usengxakini kakhulu. Haleluya. Uzayibiza ungayibizi. Haleluya. Uthi uyayithetha ka uphinde ungayithethi, uthi uyayithetha uphinde ube nentloni ngayo. Haleluya. Kanti kufuneka uyithethe uyimele. Haleluya. Kufuneka uthethe uqinile, uqinisekile ngayo. Haleluya. Haleluya. Izilingo bangcwele zinto solo zikhona ezimpilweni zomzalwane. Haleluya. Izilingo zizinto esisazukutesta thina uba samile nasomele nasaqinile na ekunto esizibize kuyo. Haleluya. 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 Masiqineni ke bangcwele, sokumelele kuba kaloku izinto kuseKapa, kuseKapa, kuseKapa apho bangcwele. Ingathi thina singabona abantu befama, ingathi befama siyaqiniseka bekukhulweni, singathi singabona abantu befama siyomelela bekukhulweni kakhulu. Every day ukhona umntu ofayo odutyulwayo, not natural. Every day ukhona umntu ohlatywayo bangcwele Kapa. Awuyazi uba ngomsiza binenguwe na, kodwa xa ubeka kubingwa mangakakuhlelo Yesu, uzawuya esihogweni. Ngoku uzindlu kaThixo yonke le mihla. Haleluya. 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 Kufuneka sombeleleni kweli Kapa bangcwele, siqineni. Funeka siqineni, siqine, siqine futhi siqine, siqine, siyazi into yoba soyike. Funeka woyike. Uba umzali ongoyikiyo uzawutshona phantsi. Funeka woyike. Firstly was yazi lazi ixesha lokungena endlini. Umntu osihamba nje. Lazi ixesha lokungena endlini. Plani ixesha lakho lokungena endlini, uba ungena nini endlini. Zininzi izinto ziyenzeka. Haleluya. Zenzeke ebantwini bangcwele. Zenzeke ebantwini. USathana ungxamile, ungxamile uSathana. Ngxamile uSathana ngokwenjongo yakhe, ingase ufe ukadibana noYesu. Ufuna loo nto yena. Kuba ufuna inani lakhe yena, ngoku xa uzokugwetha uSathana ufuna inani lakhe ezawuba enough for yena. Athi naba bam, naba bam, naba bam, naba bam. Ayiphumelelanga loo nto yakho Yesu. Nawe uThixo fanele nje wamncama loo nyana wakho kuphela kozalayo, kuphela komzalayo, kodwa incedanga kuba ndinalo lam inani. Akufanelanga sibalelwe apho ke thina. Haleluya. Asinawubalelwa kwalo nani kaSathana. uSathana makabe kuna zero ezimpilweni zethu. Thina bantu sebekholwa, thina bantu sebesazi inyaniso kaYesu. Haleluya. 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 Siyabonga ke bangcwele kakhulu, siyabonga kakhulu, siyabonga. Masithandazeleni bangcwele izilingo ezimpilweni zethu, izinto ezisixakileyo. Thixo bangcwele, izinto ezisixakileyo. Eyazi, niyazi uba, niyazi uba iklasi yokugqibela manje. Haleluya. Haleluya. Iklasi yokugqibela manje. Awusuki kulaa nto, awusuki kulaa nto, awusuki kulaa nto. Haleluya. Awusuki futhi, futhi awusuki, awusuki. Uba uzawubona ubambe ubambe usathi because immediate, immediate uzenzeka into e-wrong. Funeka uba umele uyazi uba i-wrong. Umele uyazi uba i-wrong ngokuthi uSathana nguthethayo. Yazi straight lo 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 uthetha into engqondweni yakho. Imele uyazi uba i-wrong kodwa izinto lofuna uyenza uSathana uthetha ngawe ke. Decision kuwe ke ngoku, uvumelana naye okanye uthatha uYesu, uvumelana naye okanye uyaphikisa, uvumelana naye okanye uyaphikisa. Uba uphikisa, zaba utshona engxakini. Haleluya. Kuba yena ufuna sisoloko sisengxakini. Haleluya. Solo befuna thina solo sityubaleke ezintweni, sityumpeka ezintweni ezingezizo ezingafunwayo nguThixo lo simphathileyo, uThixo lo simkhonza. Haleluya. Haleluya. Wasisindise bangcwele sazi inyaniso kaThixo. Sifuthi simlangazelele. Haleluya. Futhi senze zonke izinto azibaluleke. Uthi umuntu uqala isinto lokuyazi into yoba lokuyazi into yoba izinto ezindala uyazisusa kuwe. Haleluya. Futhi funa uthathe isigqibo futhi isigqibo isigqibo sozithatha oqinisekileyo ngaso wena. Haleluya. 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 Siyabazi usathane bangcwele ufuna ukubi ngempilo zethu kodwa simpraise simnyathela ngaphansi siyamhlaza imihla ngemihla izinto asenzisa zona sizithethe. Haleluya. Kuba eyona kubalulekileyo apha emzalwaneni bangcwele kukuthetha. Haleluya. Haleluya. Ukuthetha izinto ezirongo usathana akwenzisa zona. Le minute uyifihla uzayiphinda. Haleluya. Le minute uyifihla uzayiphinda. Haleluya. Funeka uyithethe kwenzela uba usathana ahlazeke. Nesazela sakho futhi solo sihleli ke ngoku. Ngoba isazela sakho sihleli lento uyithethe. Haleluya. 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 Kulo nyaka kuphelele besiyobhaptiza.